Ngibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyankomo Sovukazi Mvuleni, intokazi eZalwa Mkhize. So today ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi why Allah. Sawubona. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukubulisa ababukeli emakhaya bese usitshela igama nesibongo. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguSimile Ngwakacele. Macele. Uya ngokuhlala? Ngokuhlala ngase-Richards Bay. Richards Bay. Yes. Kulapho ukhulele khona? La engikhulele khona, ngazalelwa khona. Oh, okay. Benjani impilo ukhula? Impilo yami ngathi be-right ngoba ngikhulele emakhaya, yonke into ikhona nje. Ngikhuliswa abazali bobabili, yonke into i-right nje. Mawuthi wakhulela emakhaya ungitshela ukuthi mhlambe amanzi bowuwakhale emfuleni. Yes, bengiwakhe emfuleni. Bekunjalo? Yes. Ayisho ukhule kamnandi ke. So, excuse me. Sithini ke isigameko kwenzakalani? Isigameko senzeka khona la eThekwini. Ngiqala ukufika nami eThekwini. Ufike nini? Ngifike January 2018. Oh, okay. Bozosebenza bozofunda? Bengizofuna umsebenzi. Oh, okay. Busazofuna, hayi busutholile uzosebenza. Bengizazofuna, ngizazocela umsebenzi. Vele bowunazi ihlobo zakho la noma uzofika nje uzohlala wedwa endaweni Ngizofika ngizohlala ngedwa, ngisazocinga nendawo yokuhlala, yonke into nje. Hayi, okay, kwenzakalani? Okay, ngahamba ke ngifika nje eThekwini, ngathi ngifika hlahla leyo ngayithela phezu kwabangani nje. Okay, sazwana nabangani bangitshena ngathiwa okay, sokubhekela indawo yokuhlala nomsebenzi sokucingela, zikhona iy'tolo-ke lana ey'vuliwe nje zamaSulumane nje. Hhayi, ngavuma-ke vele angazi indawo lana, bengithatha siyohlala eMelville. Ngathiwa nje awukhululeke mjondolo nje, ikhona indawo irenti futhi awukhululeka ngayo ngoba usafika. Bengitholele umsebenzi, sambe-ke nje ngilale ngalelo langa sivuke sekhona kuthiwa hawu umsebenzi ubala lo lizolithola. Ngawuthola-ke umsebenzi-ke elinye iSulumane. Ngasebenza nje lo msebenzi wokuthi ugada abantu abangenayo ey'tolo, uba-check-e, mebebuza iy'mpahla ubatshele lokhu kuy'imalini bagade nje. Bengenza leyo msebenzi ngisafika-ke. So umngani lo uhlangane naye kuphi? Njengoba ufika la ungazi muntu. Ngathi ngifika ngehlela elokhu eDurban Station. Oh, okay. Ngibabona osisi abahle nje behamba bebathathu. Awu ngisabuza nami angazi nokuthi ngizolalaphi, inhlahla leyo nje ngayithela phezu kwalabo sisi. Bengibuza usukaphi, ngibatshena hayi mina nguSimile ngisuka e-Richards Bay nje, angikwazi kwala eThekwini. Ngithathe isibindi nami nje ukuthi ngisuke emakhaya ngize la ngizofuna umsebenzi nje ngikwazi ukushintsha isimo sasekhaya-ke. Ekhaya ushiye bani? Ngishiye umama ekhaya osemdala-ke naye, ngikhuliswe uyena vele, naye ubaba naye wahamba-ke. Ngagcine ngingamazanga nje ukuthi uphelelaphi. Wahambe umuntu oyosebenza eGoli. Samgcina lapho-ke naye. Akafoni kanjani, akathumeli lutho? Waqala esafika eGoli emsebenzini kulezo y'nyanga wayesafona, sazi ukuthi uma kumhla 25 uzothumela imali nje ekhaya kube mnandi. Hawu kwahamba asezwa lutho kuye. Namanje nje angimazi ukuthi kwaphelelaphi ngaye. Okay, so usutholile umsebenzi ngaphansi kweSulumane. Then ke sokunjani-ke? Hawu ngaqala phela kwa-right nje, ngisebenza lowo msebenzi phela ukuthi uma engena umuntu ngiyamlandela, ngiyamsiza. Awu wahamba iSulumane lathi faye manje ngikunyusele ngikufundise ukushaya ithili. Oh, okay. Nganyuselwa kanjalo-ke nje. Awusagcine be-right nje yena ubhuti, sagcine sizwana nje, gcine sesi-close engifundisa ithili, wagcine sekuhambe nje kwaya kezomjolo-ke phela nami vele ngiyayifikela nalo iSulumane phela linanemali vele. Lasho lathi anginamuntu la eThekwini, anginamndeni, kanti nami anginamuntu vele. Wayebuya kuphi? Hawu
wathi naye akusiwa la ngokufika. Oh, Wathi okay. nje ungokufika la Wafika la akanamndeni. wavula isitolo. Wafika la wavula isitolo nje. Awangifundisa loyo msebenzi wokushaya ithili-ke, agcine sesithandana-ke nalo phela. So uholela malini kahle kahle? Hawu. Ningakathandani nje uhola malini bhuti? Oh, mina Uholela malini wena? hawu waqale nje kwaku-500 phela vele ngoba Irent ethini imuva? irent kwaku-350. Oh, okay. Shuthi ugibela Ngiyagibela futhi kule salayo. Ngabona ukuthi mase nginyusele emsebenzini nami ukuthi uyanyuka nemali wagcina sekuyi-1000. Hawu ngazama nami ukuphesha, kumele phela ngiphinde ngipose nasekhaya ngoba ngiyasazi isimo engishiyile. Ngisathi ngiyabuza nje ukuthi njengoba uhola imali engaka, urenta ngemali engaka. Ngaka Ama-cosmetics uwahlanganisa kanjani, impahla zokugqoka, imali efanele iyakhaya. Wawenza njani? Kwakunzima ngisaqala khona ngisenza lo msebenzi wokuqala, hhayi kwakunzima ngoba ngangihluleka nokuphosa ekhaya kokuncane. Yingakho ngathi nje methe uzonginyusela kwase kungcono sengibhale 1000 ngase ngikwazi ukuthi nje ngithi ukuphose ekhaya. Wase kubooster nomjolo-ke nje ngoba wayesengenzela yonke into phela. Ngicela uthathe usibeke la kwezomjolo-ke. Bese kunjani-ke? Hawu. Sujola nobhutizi. Ngase ngijola naye kubhutizi, hawu engenzela yonke Kanjani usabe into. netshebe ngoba ngiyazi unetshebe nakanjani. Hawu, angithi u-ona nesitolo manje awu. Intshebe sobuye siyibone. Hawu intshebe, hayi bo, intshebe sobuye siyibone nje. Ngangingasekho ngisho lapho nje. Ngoba isikhathi esiningi angithi hhayi ukuthi mhlawumbe ngohamba nayo public, asihambi ngisho public. Kuwukuthi sizoyobhukha sihlale leso sikhathi. Hawu nemali umholo ngase ngiwubone usumkhulu phela ngoba vele. Ubuye uyithathele futhi umholo. Hawu, wayenginika ubhuti imali ngangingasasweli lutho ngoba ngase ngimuvile ngisho ngangingasahlali-ke emjondolo. Wangirentela iflat nje kahle. Hawu impilo yayisimnandi. Okay, so kuqala ubonakala kuphi-ke manje? Hayi bo, konakala-ke mhla kwathi ngolunye usuku nje njenginjwayele vele awu esitolo sengihlale ethilini mina ngisazuli nje. Wangena omunye umama-ke owakhona le iSulumane nje, hawu engene ezobuza izinto ey'buzise something. Ngimphendula nginakile vele awu. Esuke lapho ethi uphi umphathi ufuna ukubona ibhosi, ngithi awu yonke into ofuna ukuyikhuluma nomphathi ungayisho la kumina, awu akunankinga ngizoyidlulisela umyalezo. Ethi ngifuna yena nje mathupha. Ngithi hawu usaphumile phela use-office anginaki. Bese yabuza uthi wena nebhosi zikhiphani. Awu ngimtshene awu ukomsebenzi nje umphathi wami ngisisebenzi kuphela. Weza nje umuntu esazi yonke into sisi. Wathi nje khuluma iqiniso ngoba ngiyazi yonke into lento eniyenzayo nokuthi ukurentela iflat yonke into ngiyayazi. Uyithola lezo ndaba? Hawu indaba isetha. Ngithi nje hawu ethi nje mina ngunkosikazi wakhe. Ngithi hayi bo. Akanankosikazi-ke la nje lo muntu. Akanamndeni-ke la. Ethi nje ugeli nami ngingakholwa silokhu esiphikisana ezethi engivezela iy'thombe bendawonye. Ethi nakhu nawu umndeni wami yonke into nje. Ngikholwe-ke sengiqale sengehlisa umoya phela. ISulumane leli belivakasha kodwa ekhaya? Hawu mina hayi bo isikhathi esiningi nje sisesitolo mesingekho esitolo ngoba kwase kufana nokuthi sihlala ndawonye eflethini ngoba uhlezi ekhona eflethini. Awu usisi-ke bese egcine sengivuma yena nami ukuthi hawu ngiyathandana nalo phela. Hawu ethi okay-ke cela ungenzele i-favour. Ngizohlala ngimlinde umphathi wakho la. Ngicela ungiyele esitolo uyongithengela i-drink. Hawu uthuma wena? Uthuma mina. Hawu ngibona angina-choice vele ayi ngaze ngiphelele nawu umsebenzi. Ngithatha imali ngihambe ngesitolo. Hawu uma ngifika esitolo ngithenga i-drink akuphelanga isikhathi esingakanani. Uma ngithi ngiyabusisa akasabonwa. Hawu Thathe kwamali nje wayiphuma. Uyithathela khona esitolo? Uma ngifika nje hawu ngifika nje imali ayisabonwa. Ngifike sengiyakhala ngisazi ngizothini. Ngithi ngisathi engene umphathi. Kwenze njani? Ngithi ngisachaza kufika unkosikazi wakho la. Ethi hey anginankosikazi mina.
Hawu, akasafuni nokuzwa lutho kumphathi seyathetha biza amaphoyisa khona lapho. Hawu, sengiyaboshwa kanjalo-ke mina. Waboshwa? Hawu, ngaboshwa-ke phela efike-ke ubhuti ezongibona-ke bese ezoxolisa yonke into eyenzakele. Ethi nje kahle kahle mina bengithwele kahle kahle bekuthiwa kumele ngilale nomuntu omnyama ukuze ama-customer ezolokhu engenile nje esitolo kuhambe kahle. Wena okwakho nje ukuze sikwazi ukukusiza uphume la, kumele usitholele umuntu omunye omnyama ozongena esikhaleni sakho. Wena nomsebenzi usuphelile vele. Sesi-right ukuze kuqhubeke nje kungene ama-customer nje yonke into ibe-right nje. Manje ukutshela lokhu uthi yenza njani wena? Mina kumele phela ngihlanganise omunye umuntu ukuze icala lizosulwa phela ngiphume. Khona uzophuma. Then Wenza njani-ke? Hawu, ngase ngiyazama-ke ukufonela iy'hlobo phela ukuthi ngoba lento le inobuthakathi phakathi phela. Kumele nabo bezame bengitholele umuntu ozongisiza, behambe izangoma nabo ukuze ngisizakale ukuze ngizokwazi ukuphuma ngoba nje bathi laba uma nje ngingavumi ukwenza lento abayishoyo kwacala nje enkantolo nje ngolokho ngihleli nje ejele. Bangisiza-ke umndeni wazama ukuya kumuntu bathola isixazululo senkinga yami. Ngahamba ngayovela-ke enkantolo. Hawu, icala nje ngaliwina kanjalo ngaphuma-ke. Usumtholile lo muntu omnyama ngaleso sikhathi? Angiyenzanga idili yabo phela. Selikuphi-ke lona iSulumane-ke? Awu, likhona phela liyaqhubeka nomsebenzi walo. Mina vele angisabuyelanga emsebenzini. Kusho vele layitholela umuntu omnyama. Kusho ukuthi layitholela laqhubeka. So awukaze uzubuyele lawo esitolo futhi? Kuze kube today? Kuze kube namhlanje angicabangi ngisho ukudlula ngala esingakhona esitolo. Angazi nje ngaphuma nje ngabona ukuthi kumele ngiqale phansi ngicinge omunye umsebenzi ngilungise impilo yami nje kabusha. Bafethu. So ungathini uxwayisa abantu abamnyama ngamaSulumane? Because akubona bonke abenza kanjalo. Abanye basuke kwanele ukuthi uyasebenza ngaphansi kwabo uphelele lapho. Basuke bengenzi okubi. Basuke bekusiza bekuqashile njengomuntu omnyama osebenza ey'tolo zabo. Abanye uthole ukuthi bafuna ukuganga ngempela. So ungabaxwayisa ekhaya uthini abantu abasebenza so? Ngabaxwayisa ngokuthi nje uma ufikile emsebenzini focus-a kulokho okuzele emsebenzini, ungaze ufune ukungena kezothando nabo. Wena nje muze ngomsebenzi ethu umsebenzi nje kuphelele lapho. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele uhlelo lethu. Siyabonga. I hope nizwile njalo umama exwayisa ngamaSulumane. Asisho ukuthi wonke anjalo, kodwa xwayani, qaphelani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyethanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.